mina ngushaka ofishing magwinya bonke so girl ungesurprise angeke ngilifake lonke imuredi uvene emnyama magwinya bonke ilenda nedudla osmall ogogo ngibathatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke ready magwinya bonke hey thatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke ready magwinya bonke Izolova zangikrasha engizobashaya bonke wena usenkani usemasapha buthini wabuza uBoson mina ngundlula miso nenkani sithopha ngizokuthatha konke khosi unyawo ke left right undlu ikheka lisike lonke atsike lonke elami lonke ayikali lonke elami lonke atsike lonke shu afethu siyakhala ke manje isizwa release bese uyaphila ngiyaphila njani okay sana nami ngishapha bese bayigama Asanda okay tona yami bathini yebo ugrand bafo okay siyasho ngena la bayigama vele ukhayelihle igama bafo banjani ukhayelihle igama awukhaya mpesi kulungile nika lami so mpesi ngasonto mpesi ukhuluma namachera mangaki awu bafo 2 mpesi ngena la so is a big number ntona yami yakutshela yabo kushushu ayishubisa vele angithola inamba uyayithola yonke into nje yabo flexible besikhuluma ngamachiri ya ngiyithola inamba bafo mpesi ngena la awujayami ayizakhala mpesi okay please uyithole nika lami like yabo so do your thing share mic ngithola mama ngiphi igama lakho ba Asanda yebo mama ngakwazi ukuthi ungithathe ungifake inhliziyo yakho angeke ngazi kanjani kahle ungangitshela isidingo saleyo ukuthi why ngalo ukuthi for angifuni i-relationship for now I'm good right ngomjolo yeah kodwa ungakwazi unamba yakho no mama wayithatha mos angithatha futhi ngosayithola ngayithola inamba kulula ke mntwana sifuna sorry nangu usingafuni inamba yakho it's a queen bes rest before to rest mesithini uyayithola inamba nik ngitholi bafo ungishaya ngepana umama yabo it's a queen bes yeah ngingwazi bese umnqishelani angithi ngingwazi mthana angazi izinto engamnikeza usele for last time uthule yangazi yabo yaqala ukungibona inamba yami mayithatha so like ngiyamangala if ngitshela ukuthi ngifuna inamba yami futhi wayithatha usho kanjalo kumina man so best you can roll again guys because I'm good so zokwamnika okusho ikhona lento oyibonile then I was drunk so yeah I was drunk you were both drunk ne I don't know hey so Tona yami what you think about her boy abangani ngayo ntwana ngicabanga into eningi ngayo usondela nqamze ngapha ngilika ngicabanga into eningi ngayo like kanjani ntwana awuthando lwakhe nje lu right What are you saying? What are you saying? What is he saying? ngibona umoya wakhe uthi angangiphilisi umoya wakhe wethu uthando wethu awucabanga wethu uthanda umoya wakho yabo so wethu wena cabangani ngayo ngaye umuntu right ne but not for me na who right for bani I don't know so maybe amanye amantombazane but not for me na wena uzokwenza nezomhethe Mbamin na ngaze ngimhese ukuthi angithandi like kulungile ke so ntwana yami so okay so mfethu umupha aba out of 10 yena 5 hayo mfethu 5 is a good number ntwana yami ngena la so mfethu where is another 5 another 5 yeah ngathi umuntu ephemayo Emotional damage. Ikaw ko pay camera wethu isiyame takhe leqala isigqoko I like his trip ne but then
Just know let's make sure. For me, but then I get so God, no? Yeah. But then you can cook, my brother. Ang tol, Oh, I don't know. Maybe can try better. yes, Sontwana, you can cook, boy. 5 mgulu, ang tol. 5 inambe grand, tona yami, ang tol. So man, tona yami. Umupa ba ang sa sen? Ngumpu 5 nami lo ngiphe wona. Umupa 5 now? Yes. Cause now upilo 5. Yes. Ukuba bengakuphanga u5 uzomnika ba? Ngizomnika u10 ophelele. 10. Yes. Oh, man. Usho size 10. Yes, yeah. Type yakho vele umamisa. Ama type yami mangakhuluma na Facebook. Oh, so my brother, you are cooking Facebook. Yes, buff. Issue, yes. So many investment. Type yakho, yes. Sapam? Yo, mean, Bayan? Yeah. Nah. Not your side. Nah. I'm betting you. Marangi sugar, maybe Tabuxiwangamazi is so papa like maybe it could be my type. But then if you can join I don't think. So when I'm nigga, when I'm missing number, ang tol. Yes, in one some number because so I number what's on young as Issue. he lied. So banga if so contestants ayo. So banchan. Yeah. Yeah, pero push content. What I remember success open your hack nyana ang tol. Hack nyana ni. Kiss mo tsanda. Kiss mo tsanda. I want. So right, bese ko papayisa lapha bese babukeli. Okay, sithi. Papayisa bese batshele indawo lotholakala kuzona like TikTok or Instagram or what. Okay, my name is Asanda Myeni and from TikTok I'm Asanda Isokel, I'm Asanda Myeni. Okay, thank you. So ndaya mfethu papayise lapha nje babukeli imfisi angisona. Sure. Afethu igama lami ukhayelihle afethu TikTok ukhaya linye igama bafethu mekumnandi kuba nani ngibongele lo sonke lenani Nakalam follow wishe lapho bafethu nikalam ngena lapho showcase my brother nikalam isomfethu hey yathi here bafethu kikini angithola so nikalam akasibheka abanye abantu angithola cha